Emakhosini, akekho umuntu ozokudida njengomuntu o-highly qualified and ongenamali. Fluent English, awuzokudida lowo muntu. Kufana nomuntu owumKrestu noma sithi a true believer kodwa ngenamali uzokudida, kodwa it's a story for another day. Now, been there, done that. It reminds me ukuthi bekuthi umuntu makayenza into ewumhlolo noma sithi umuntu lo ngathi uzosiphozisa wenza izinto ezimbi, nomoya omubi, ungizwe ngithi no weapon formed against me shall prosper, or ngithi uJesu uyinkosi. Hey, ngaleso sikhathi you are not ready. Uyazi phela abantu abama-true believer, kukhona abama-true believer because of in-knowledge. In as much as kukhona namhlanje ubishop umoya oyingcwele dala usukile kuyena, sekusele injwayelo. So kunabantu abasebasele nge-knowledge kodwa the true guides abasekho, nomoya oyingcwele usukile kubona, kusele i-knowledge. So uzolimala mangjalo. Let us quickly look at this candle. Please don't forget to like and subscribe. Please comment and like, please. Emakhosini, uma sibheka leli khandlela sibona i-root. Uyazi i-root yomuntu, meaning impande yomuntu ingakulimaza. Family background, family history can kill you, can destroy you, ikuyenza umuntu ongasi yena ofuna ukuba uye. Remember, siphila a past life. Wena ungumoya oke waphila. Ingabe lowo moya ubuphila uhlukumeza abantu noma uyenza into ezi-right na? Zigage. Uma sibheka leli khandlela sikhuluma ngomuntu obulawa yi-root. Yes, it can be ukuthi uyi-true believer, it can be ukuthi u-powerful, not it can be, u-powerful because of ikhandlela lasitshela ukuthi umuntu a prayer warrior noma umuntu oqondile o-disciplined kodwa ubulawa yini? I-root yakhe. I-root yakhe yebolile emlethela ini? Abathakathi. So today you must know through this candle reading ukuthi ungalinge udelela abantu ngoba uthi you are spiritually strong. You can be spiritually strong, I meant, kodwa for the mere fact ukuthi uyasuka ekhaya uhamba uye esontweni, ushiya ini? Ubumdaka. Uyaya enkonzweni ushiye izibi phansi kombhedo, ushiye izibi phansi kwamafriji, uzobuya uwathole lezo zibi lezo until wena uzisuse, then kuzawuba clean. So it's that kind of situation la ukuthi namhlanje don't blame abathakathi, akuqali ngalabathakathi. I-root yakho is very important to know ukuthi lo moya uhamba nawo uchamuka kini, ingabe ubuthwele, ungabe ububulala abantu, because we do have true believers noma sithi powerful believers abane-knowledge kodwa i-root yabo iyabheda, yabafaka enkingeni namhlanje emakhosini. Okay, mhlawumbe-ke usuthole mina-ke ngithi kuwe, hayi awuko ulwe. Ngaleso sikhathi si-avoid-e ini? Impande yakho, your root. Then sayiyeka sithi hayi labathakathi bayakuhlukumeza, ake ulwe ngekhandlela elibovu uzoyinqoba lempi. Yebo, ikhandlela elibovu elama-guides awempi. Angithi nina nilwisa i-guide eyi-one zonke iy'nkinga zenu. Angeke ugogo wakho umbonile ukuthi ephupheni ukuvikele, uthi uthathwa ubani lokho ugogo wakho wakuvikela. The next thing ugogo uzomcela imali futhi. Abasebenzi kanjalo. Kwamele bahlukane ukuthi lo wempi, lo weyibusiso, lo one, you understand? So lana-ke kuvelani? Kuvela isalukazi
Lesalukazi lesi sivela ngesihlahla. Isihlahla, whenever you dream of isihlahla noma uba nesibonakaliso sesihlahla noma ekhandleleni kuvela isihlahla, you must know ukuthi ikhuluma ngomsamo. Now lesi salukazi sigcoke impahla ezimnyama, sizilele bani le ngane abathi kuyo ngale kwelakamoya kuthiwa, yeyi uphethe ingane evuza igazi. Ngiphethe ingane evuza igazi, angiyazi negama layo, angiyazi nokuthi ekabani. Kodwa-ke bamtshela ukuthi hhayi uwomndeni wakho. Now isibiselani ukuthi, you know, makube wena wenze i-abortion, you must know one thing ukuthi icala elikhulu. Now awuhlukile ma ubona umuntu namhlanje obulala umuntu kabuhlungu ngommese ngesibhamu, uthi hhayi lo muntu ukhohlakele ufana nawe. You know why? Because of ngale ubukeka kanjalo, nawe unegazi ezandleni. So ma ngiyibeka kanjalo, mhlawumbe izawuthintitha ingcondo yakho, because of now nizitshela ukuthi abo-abortion awubulalanga, igazi elikhulu elizokuhlukanisa nabantu, elizokuyenza ube nesichitho sedlozi. Isichitho sedlozi yilesi esingafuni noma yiphi ikhombo-ke. Lesi sifuna nje uyopha lo mntana igama, umgeze, umgqokise, umbize ngegama ukuze azokwazi ukuwela ngale. So nayi-ke i-picture yakhona ukuthi uma nenze o-abortion noma bathini, uchithekelwe isisu. Yabona icala lokuchithekelwa isisu awufani nowe-abortion. Oyenze i-abortion umbulele uchithekelwe isisu, ngaleso sikhathi akusiwo umuntu wesintu, awazi lutho ukuthi loyo ngane nayo idinga igama, nayo uchamuka ngaleyo ndlela. So ikenzani, why ichamuka ngaleyo ndlela? Ngoba you don't want to find out, mhlawumbe bekuyindlela yokuthi yo guys bakubonise ukuthi la ekhaya kunekhesi yokuthi iy'ngane zenu zidliwa isithwalo sala ekhaya. Yo, it's a story for another day. Thisekwelinye ikhandlela. Kunenkulumo ekuthiwa ditaba diko matlhong, and you ask yourself ukuthi hey, nabona kanjani, sibona kanjani ukuthi ngempela hey lo nayi ingane iyamlandela, nayi ingane ayenze abortion bona, and you can't hide. Yingakho nigijimela kuphi ey'nkonzweni, because they can't see that. Ngapha kamoya, through izinto zomsamo, we see you. We even see you ukuthi yes, you are powerful spiritually, kodwa nayi ingane iyakusinda. Ugcwele igazi. By the time uthi praise the Lord, sibona igazi. Kuthi leli gazi uyoligeza nini? That's so sad. Alright, nali-ke manginihlolela, ngicela ukuthi please selfie picture. Nina ngithi ngifuna ukushuta iy'thombe ngathi nishutela ama-girlfriend nama-boyfriend enu. Sisuke sifuna ukubona lokho. Emehlweni enu sikubona konke. Iy'ndaba zisemehlweni. Uye wathuka mangimtshela ukuthi kunengane, through your eyes, kunengane elele nengane esaphila. Emakhosini, into engingayisho nje ukuthi nibulalisa iy'ngane lezi eninazo ezisaphila la emhlabeni, nizibulalisa ngey'ngane ezivuza amagazi. Namhlanje umntana akakwazi kwa ukukhuluma noma umntana akalawuleki because of ulanywa umuntu owamenza isihlungu, owamzala noma owamkhipha or noma waphunyuka izisu lezo baphuma ngesihlungu, and then you pay attention kulo ophilayo, uzokuzwisa ubuhlungu, akusibona ubuthakathi. Namhlanje abantu abamnyama bakhala ngabo-autism nani, izinto ezifana nalezi ukuthi bahlelwe yiy'ngane ezivuza igazi ngokukamoya. Please don't forget to like and subscribe. Akunankinga izivelele. Whatever that you are going through, have indlela yokuthola, yoku-investigate. Thina abantu abamnyama we investigate ngento zikamoya. We must not be lazy. That's what I'm trying to tell you.
cause i-unending journey. Ungakhathali nanoma ingakuthumela ey'nkonzweni, ikuthumele kuphi nakuphi, hamba nomoya. Ungabheki ukuthi umuntu bathe bakugcine nge-uniform ephephulu so kwi-green. Umoya okulidayo uzoze ulithole iciniso. Bangakuboni ukuba budladla so kuba budlodlo, umoya.